Ngomgodoyi. Uthe yeke. No, angisho ukuthi dog. Ngithi dog. Maxwell. Awukho umehluko phakathi kwalento eshoyo. Awukho umehluko phakathi kwa inja no inja. Usuke nislip. Ya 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 usehambile. Ya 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 useke. Hawu. Switching it. Lokhe awuvuli. Mana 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 mana. Ukhile? Cha, wena ukhile. Maye wena ogcina ukuphuma endlini. Dlamini ikwakho laphayana. Maye. Phindela emuva okay. Dlamini. Yo. Ngiyazi, ngiyazi. Ngiyazi ukuthi bese ningikhumbule guys, right? No. Oh, mina ngangikhumbuli. Ah, nama phela ngiyazi niyangithanda, ngiyangithanda. Yes. But today be checking out the best moments of Mahewu the Bash. You the best, bro. So make sure to hit the like and subscribe button. Let's get this channel to 3,000 subscribers. Let's go, man. Oh, okay, okay. Nikhethani. Ukwazi ukuthi uzofa nini noma ukwazi ukuthi uzofa kanjani. Ithanda ukuba umqansa kakhulu ke le. Yo, uthi mbo. Nganqabela nje mina first. Uthi nizofa nini noma nizofa kanjani? Ayi nge. Awu nje into ephathelene nokuthi nizofa nini noma nizofa kanjani, ayi ngeke nje mfethu. Ngoba kuyafana. Uma ngazi ukuthi nizofa nini, ngizosaba ukuthi okay sure lolu suku lolu luyasondela yabo, ngibe naleyo fear ngingasa enjoy kahle impilo yami. Uma futhi ngazi ukuthi ngizofa kanjani, ngizokuzama uku-avoida ukuthi ngishone ukuthi ekugcineni phela ngizofa. Yabo nje lo mbuzo. Either to be honest, I angazi mfana. Wena wena ungenze njani phela let me know in the comment section. Yo, I'd rather know when, man. You feel me, dogs? I'll take loans and buy all kinds of things. Just think about it, Dlamini, dog. Uthe yeke. Wathi kusasa. Ha? Maxwell, wathi mhlawumbe uzofa kusasa. But nomqondo right, thatha i-loan mfethu. Yabo leyo nto. Spend imali futhi enjoy impilo. Yabo. Yeah, okay, sure. 2020, I mean ngo-2035 yamasha, okay sure, angisayikhokhi le mali. Manje inkinga le mali izomele ikhokhwe yabo abantu bakini something like that angazi kodwa kodwa hey. Lento yakho yongibiza ngomgodoyi. Ngithe yeke. No, angisho ukuthi dog. Ngithi dog. Maxwell. Awukho umehluko phakathi kwalento eshoyo. Awukho umehluko phakathi kwa inja no inja. Usuke nislip. Alright, I see. You ain't feeling me, dog. Eh angifuni ukufila. Angifuni ukufila vele Maxwell. Ukufila angifuni. Hlukane nokungibiza ngomgodoyi. I bet. Siyochama. Dlamini, ngiyazi uyayibuza ukuthi indaba ubunika buphezulu kangaka kunkabi la. Phela akawatholanga amaphilisi kule nyanga. Wenzani Mahewu? Uyahleba? Mahewu ungathini kuwena ngokuhleba? Hayi hayi no no angihlebi. Mina ngiphendula into ekade uyibuza yona. Kahle kahle wena uthanda indaba la. Wena-ke uze wazi ukuthi umeyibuza, wazi kanjani yena ukuthi umeyibuza lokho? Mahewu, phendula leyo mbuzo. Wazi kanjani ukuthi umeyibuza? Bona usudakiwe. Ngeke usaphuza. Hawu hawu. Bengincokola. Ncokola ke ube so. Ya ya mama. Baba, sisayele isikhathi sokuthi Sephathini kama. Hawu, kunamhlanje. Hawu, yazi mina ngithi kusakude-ke. Hawu, hayi ncese mama, hey sorry mina ngikude kakhulu mina sinomahewu. Ngicela uhambe wedwa mama. Oh. Yeah, man, chill with us. Bros before hoes. Ungakhetha abangani bakho kunomndeni wakho. Emsakane lo iqopha elinjani likwenza ukuthi ubhodle dog. What? Hawu, mama. Hayi ukuthi kuyangimangaza nje. We hayi fusek ngiyeza, ngiyeza. Hawu. Lindeni. Hayi, kumnandi uMaxwell meyinika ngokuphelele, eh? Kuba ne-full distribution yezimpama. Madoda. Ngisahamba. Izobonana. Hawu Dlamini, musa ukwenzisa okomfana ohamba nebhola lakhe ngoba nakho engafakwa egemini. Wemahewu. Uzokhulumela utshwala lobuthengwe yimina. Avuholile wena izolo. Ngci. Thenga. And kahle kahle mahewu iyangixaka lento yakho yokuthi ubhizi uyahola kodwa emsebenzini kade wagcina. Maxwell, asingabi nomona. Uthenga uyena uDlamini lobutshwala lobu. Sizophuza kanjani ngempela engekho? Lesi sivalo. Hayi, khuleka nginaso isibekhe sakho uDlamini laphayana. Bazothi mebehamba nje sihambe siyothatha. Ah, my man. Hayi, Maxwell, oh Shepard. Le kama yimene yangiyithandisisi. Ngicela siqhubeke nodog. Hayi. Like beqondile my man sound sus fimi. My man ngesiZulu. Jida wami noma ngisho lutho fimi. Yeah. Sihambile. Yeah, usihambile. Yeah. Hawu, Switching it. lokhu awuvuli. Awuthi kubambele ibhodlela mhlawumbe ilona eliphazamisayo. Hayi hayi, uzobaleka nalo. Hawu. Khwe. Ah, damn it. Bakhiya ngenye ingidi. Eh? Awukhiye ngawo la? Okay, awuyivuli. Hawu. Still akuvuleki. That is so stupid, man. Yo, Mahewu, asishaye phela dog. Awu. Hayi ngeke mpembe. Sesinecala vele sisinyonyobe sangena endlini kaDlamini. Asingabi singabi sona mongo ukuthi siphuze utshwala bakhe. Okay. Fair. Yo, Mahewu dog. Uyafuna ngikuzwise ma raps? Hayi okay. Yo. Hey, yo, yo, yo. Ngithatha iphenti ngilibeke eceleni kwehashi. I call it panty horse. Panty horse. Hayi Maxwell, asiphuze. Okay. Yo, uyafuna ngizwise enye rap? Hayi hayi Maxwell, mina angithandi ukulalela imrepho ngiphuza. Asiphuzeni. Okay. Zanomtshele nje mfethu ukuthi uyabheda mfethu like simple as that baba. Oh. Okay. Yazi ba ngiyazi akaxeli uMaxwell. Maxwell. Ozalana. Alele. Fanele uleso CV wakho ngufake laphayana emsebenzini. Angiyithandi lento yakho yokungasebenzi. Ah, ewuzini, sure. Ave ngithi uDlamini uyena ibhosi lapha. Hayi. Maningi amabhosi. Into eflop ukuthi la bathi mase bepositive sana bebe nama empty promises kakhulu dog. Ibhosi encane. Wena leso CV ngikufake nje. Ah, but hey man, that's so dope. Yazi unginikeza hope. Kwathi angivele ngigijime ngiya kaMeshedi ngifike ngithenge islope and celebrate. Ah, Maxwell. Ngithe yeka lento yakho yokurepa. Asiphuzeni sidanse sidlale ingoma. Right. Oh. Oh, Dlamini, bro. Hey, Mayo, Mayo. Walk fast. Walk fast ucashe nami Dlamini. Hawu, umayo ucasha. Hawu. Bacanga ngibayekelani Dlamini. Ungibonile. La, and asolanga lutho. Hey, dog. I think ngikhohlwe ukuvalelisa. Hayi. Kusomele uhambe uyovalelisa ukuze angeke azasole lutho. Yeah. Hey, Dlamini. Hey, awusavalelisanga phela mfethu yazi. Hey. Hey, dog. Usibambile. Ha? Usibambile. Dlamini. Hawu. Okay. Lento yakhe iyathelelana ngiyayibona. Musu ngibhedela la. Usithuke sobabili ma. Umahewu oyithobayo. Hello. No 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 Maxwell oxolisayo. Nomahewu oxolisayo. But uMaxwell uxolisa kakhulu. And ube ubenganawo key. And uyena futhi obeseke washayeka. Hawu nje indaba zonke baba fake mfethu. Hawu lenja. Ubiza bani ke? Oh, okay, thank you. Ngiyalifuna ibhodlela lakho lokho. Khwa. Ingapheli elanamhlanje usuku ngingatholile. Ngathi beyiblock Kumele sizame kanje. iplan. Woza woza. Woza uzobhula 100 rand. Sikutshena zonke inkinga zakho. Woza woza. Maxwell. Uzogida phela la emva kwami abantu khona bezokholwa. Musungidakelwa Mahewu. Okay. Serious dog. Wozani wozani. Wozani izohlola 100 rand. Sinitshela zonke inkinga zakho. Noma ungaphatha u50 rand sikwenzele isummary yeyinkinga. Wozani. Wozani. Samara inkinga, inkinga enjani eziyisamara? Lutho Maxwell, awumtholi. Hayi lutho. Ke ngamzama impela ayingeni. Hayi. Seyosala kanjalo ke. Dlamini, ngibonge kakhulu ngento ongenzele yona. Nosaqhubeka unento ongenzela yona. Hayi. Anginankinga mngani wami. Dlamini, izolo benipheka ukhari wenkukhu. Ya, impela. Ngikubuziswa ukuthi phela esikhaftinini usanda ngilezele sona ngizwile isimeli seshikhini kodwa iqatha dololo. Hayi hayi, angicomplain Dlamini. Hayi Mahewu, uyazi-ke vele mina ukuthi inyama ngiyidli. So into ey'hlangene nenyama nje angizazi. Engikwaziyo ukuthi Kungaka uma uyidla khuzwayo inyama, dog. uyayawabala amaqatha wenyanga yonke. So angazi-ke mina uma kuphekwa inyama kodwa ngenzelwa amasi. So nawe-ke next time ngomtshela kwenzela amasi khona ungeke ulonukelwa inkukhu kodwa ungayiboni. We, hayi sengamane ngidla ukhari ongenankukhu. Hayi, sengoyimejini inyama futhi. Mana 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 mana. Ukhiye? Cha, wena ukhiyile? Mahewu wena ogcina ukuphuma endlini. Dlamini ikwakho laphayana. Mahewu, phindela emuva uyokhiya. Into yokugcina ukuphuma endlini ayisho lutho. Nakho ngiyakuphathisa oplastiki uma uyothenga. Kodwa mese niphake inyama dololo. Ha. Uthini? Hayi hayi, lutho lutho. Shesha shesha shesha. Hayi bo Dlamini. Dlamini. Hawu na ungangitsheli bazomkhela ngaphakathi. What? Yo. Mahewu. Hey Mahewu mngani wami ukuphi? Hey, nginoDlamini lo isitenga kwamalume wakhe. Hey, abangisabi kanje abantu, bacabanga ukuthi nami ngiyinkinga njengoDlamini. Eh manje nibuya nini lapho? Kusasa. Kodwa ukuba kuya ngami, ngabe hayi, angisabuyi la kumunandi. Hey, uMr Mahe ufuna ibhodlela le-Glenfiddich. Ya Maxwell, uthini? Hey yazi Mahewu ngikhiyelekile la ngise-toilet endlini kaDlamini. Manje bengidinga ukhiye. Oh, ngizwile ngizokhiya nje kunukwa santungwana. Hey Dlamini, nangu uMaxwell la ukhiyeleke ngaphakathi kwakho. Futhi ngekhathi ngiyokhiya yena ubesengene etoilet. Hawu, ngiyacela nje noma iy'puni eziwu-5 kashukela. Vele ngiyahola kusasa. Ewu anginawo ushukela Mahewu. Awu kahle bo, phela uMaxwell ungitshenile ukuthi wena unoshukela. Maxwell, awumuzwe phela useyaphika ukuthi unoshukela. Maxwell, ngikutshela ama-secrets ami wena uhamba utshela bonke abantu. Awu, Secret othi usungaze ube unoshukela. nomona noshukela. Awu kahle bo, Hey Mahewu, ushukela nawo awuwona lo ufunayo. Hayi kulungile, ngiphe wona lo brown nawo ngiyawudla.